Asibonga kakhulu ababukeli nabalandela i-Transformation Live. Esikwenza usikwenza ngoba ni support. Umuntu wayengazi ukuthi sizosupportwa ngisho abantu base Limpopo. Ngoba eLimpopo abantu base Limpopo abaningi babo abasikhuluma isiZulu. Ngiyayinqaka-ke nje mabe ngithinta abanye bethi masikade kuthola kade si-upload i-video bese bekhuluma besho ukuthi yazi umuntu ezechaza ethi my Zulu is not good kodwa ngiyithandile into eshilo ukuthi nokuthi siyabonga uyasikhulisa. Omunye asho ngesingisi ngize ngiqake ukuthi hawu lo muntu mayengakwazi ukubhala isiZulu noma ukukhuluma ngesizulu kwi-voice note ungizwe kanjani. Thanks to people from Limpopo, from Mpumalanga and Eastern Cape. Those are the three provinces aba-comment akakhulu esiyasibabona kuma-comment section. Nabanye-ke angibabaleki abase-KZN sihlala nani la. Sengibala nje laba in particular ngoba sasingazi ukuthi nabo bazoba ingxenye ye-Transformation Live ngale ndlela abayingxenye ngawo. Siyabonga kakhulu. Abantu-ke siyabafisela ukuthi bebe namaholidi amahle. Kune-background song, kune-background music esudlala ngemuva sizoshintsha nawo ngenxa yama-copyright and all those things kodwa sizoshintsha ukhona sizowudlala ungakwazi namanje ukuthi uwuzwe ngoba uwona ozodlala njengamanje ulandelayo.